Susi sonke sokhuza namhlanje sizovala emndenini wakaMacingwane sivala ukufa ngobukufa singakhula umuntu wemisela ukuphila acelele dozini ukuthi egule sentekete komunye angasabeleli uthethe iminyaka belethe so noma ngifike la ngizovala lo mkhuba ngizovala laba behlangene khona beplana ngoba into abayenze la ifana nomkhuhlane abalalanga nje bavuka besebenza la baqale ngokuyihlela beza bahamba bazobheka bathi njoba bebuza uMacingwane nje yaba mthetho uMacingwane uMacingwane indlela azala ngayo akekho ofana naye akekho uMacingwane wazala engqondweni akekho umuntu la emhlabeni ozalwa kanjani akekho noJesu uqo azalanga lo thina siwaziyo kumlando waMacingwane akekho umuntu ohlonipha noMacingwane akekho futhi umuntu ovuma ukusukela nami nje angikuthanda ukusuka ngiyayishaya ke mina impala kakhulu cha mina ngiyayishaya impala mangidume ngayo ngishaya umuntu akhohle ukovula igadi ngifana nomshado so uMacingwane kuze mfowethu ungakhali uma kuthi khala mfowethu ushone ngale ehlathini ukhala ubuye mfowethu ungakhali phambi kwabantu ungalinge mfowethu ngoba njengoba sije ukhona abazokwenzisa futhi umuntu okhuluma kakhulu kanti ngaphakathi ushelile mina ngangashelwe isitolo Macingwane mhla 28 phela inyanga sashiswa into engekho usikile ngahle kwathi uthwele izinto zakhe hey ngathi ngiyakumngani nami Macingwane engangithi ngiphila ngathi mfethu angisiza ngishiye yonke impahla wangiphendula mfethu ngegama elilula kanye bathi mfethu imali yaxabanisa mfethu uma ngithola icontainer mfethu ngizovuka ngiyayazi lento athi ngeke mfethu imali yaxabanisa ngabuya mfethu ngahlala phansi badingeka ngidle i-toilet paper namanzi nosawoti ngoba umudla lezo zinto awufi ukuthi abantu abazi ne-Colgate wenzela ukuthi unganuki umlomo uphile mfowethu ngithi ngalowo mazi-ke Macingwane phela cha Macingwane ngithi ngalowo mazi-ke mfowethu kunje hayi futhi ngeke maqeda nama bangiqedanga futhi ngisekho mhlawumbe wena Macingwane awukaze usibone isibhamu esikushaya khona ngishaya izimali uma ngishaya siplete esikhulu sinabo zonke konke isikhulu esishaya lezo uma sengishayise angishaya abafuna zami angifi bathi bayishaya nala bayibeke la ekhengana ngisho ukuthi ungafika uthi uShakespeare igwala lifaka 10 kunalapha ngiyabonga kakhulu bahlonishwa ukufika phakathi komuzi ukuthi ninyathele namagama seniwabekile makhulu omama bangizalayo abangapha kakhulu nakumfowethu uMbongo
ngoba nensizwa zale kujaleni mhlawumbe nabo angabeka abakubekayo mhlawumbe ke noma makubebonge ukuthi mina ngiphelelwa amazi kodwa ngicela ukuthi ufika nemshani lemanzi ngizovula umlilo emzini kababa abanye bashiye imlilo nabo futhi emakhaya yahlukahlukene ngiyacela ukuthi leyo ngilozi enibhula ngayo ifike ekhaya selilungile futhi babhuleke ngiyabonga nje kakhulu bahlonishwa ngoba lokho engikubukayo kuyangijulisa mina kakhulu ngendlela engakwazi ukuyichaza kodwa ngiyabonga kakhulu ngoba umuntu uphiliswa abantu ubulawa abantu ngathi ngisiwa ukuthi kakhulu ngebusho bami ngiyabonga nje kakhulu umuntu abonge ithuba Macingwane cha obaba sebekhulumile egameni lamabutho asemkhambathini ayisibone ngabe yiphutha mongameli masingezi nathi ukuzobabaza ngomhlolo omkhulu osuthe wavela ekhaya sizothi Macingwane kuzomela uqine uthembele kakhulu uNkulunkulu uNkulunkulu yonke into ayenza uMacingwane usuke nenhloso ngiyafisa ukuthi kona konke amagcino ohlangabezane nakho ubeke uNkulunkulu ngaphambili uNkulunkulu uzokulwela kona konke lokho kwenzakalile ngicela sikubuyeni uNkulunkulu ngoba asazi ukuthi kwenzeke kanjani kodwa ngeyilanga masithatha ithemba salibeka uNkulunkulu uNkulunkulu uyokubeka olubala singamabutho akho Macingwane dudu nxa sengane yakwethu sicela ukubonga lapho umthandazo into enkulu nokuthi nje ukuthi ayithi uma usenkingeni kube khona abantu bezokubabaza lokho kusuke kukhomba ukuthi nawe uyakwazi ukuphila ma kungukuthi mhlambe lo mzi ushe ngoba mhlambe kuyantshontsha inkomo zabantu ngeke beze abantu bezobangaka njengabantu abadala ngoba abazothi hawu ayibambe ngapha emaseleni uNkulunkulu nemali eniyikhiphile nizala uNkulunkulu akayiphinde kaningi akunhlanhla zabaningi ukuthi umuntu abone umngcwabo wakhe ephile hamba ngenyawo lengane iyubonile umngcwabo wayo kanti mina nje ngazwa kanje mhla uNkulunkulu embizile siyabonga kakhulu bafikile abantu bechitha ikhathi zabo beyeka imisebenzi yabo bezobabaza nami ngishiye konke bengikwenza ekhaya angangazi nami ukuthi ngabe sebenze njani ngagijima ngeza ngashiya ombelana bami bengibavuna ngashiya ngabuya ngeza nami hayi ngiyabonga kakhulu kodwa into engiyibonile isithombe engisibonile ngibona isithombe sokuphila abantu mabengena nje belandelana hayi bakithi ngibonile isithombe sokuphila sekungenzeka nje okwenzakalayo kodwa ukuphila ngikubonile mina ngumama Mthimkhulu mina bengizobe ngilahlekelwe indodana yami okufike wangiphatha buhlungu bafica udadewabo omncane ngoba basahlala bobabili uthi ma babuze ngizwe ngathi akekho babiza uSibungu ngibuye ngithi zona lezi igilamkhuba ube khonani unembeza ngoba abanye abantu bebezobadlengula ngoba bavalele babashisa mhlambe babathumbe ngithi ngiphinde ngibonge ninonke ukufika kwenu izosinqunga mina anginayo indodana namantombazana amathathu sengathola indodana ngoNgizwe Nkosi umlando wamachunu ngithi ngizobona nje ukuthi futhi ukhulise kahle umlingani uMantombela
ngoba ngeke ukuthi ingane mikade ingafundiswa ngahle kwenzeke kanje ngoba kube kuthungizwa akayiphethe ngale ndlela yona ngabe bonke abantu bayagiya manje bayahleka bathi kulungile. Siyabonga kakhulu. Amen. Isibongo sakho nje usufana nabo manje. Amaphepha baba. Mfana wakho. Amaphepha ndoda. Amaphepha. Amaphepha mfowethu ubani. Every 10 kilometers roadblock. Every 10 kilometers roadblock. Uzoyiqeda. Ungene Malawi iloko. Kodwa le South Africa. Basenzela. Bahamba baqholoka. Qinisile baba lapha kumiswa usugodwa lapha. Mawusuka eMozambique eMaputo eBwera. Ufice isocial nomjondolo la itholgete ekhanda ngohotel. Bese ugodwa kanje ethi etokete. Ngasemalawi sanyana. Mawukhipha othizana babaningi imali bayike South Africa nje bacabanga ingaba. Bayizunga imoto ababoni lutho ababantu abaziwe imoto ephila njengaphila. Kodwa bafethu abantu abaseka abantu base-South Africa. Yabo abantu base-South Africa mhla bathatha isinqumo ukuthi asithengi lapho. Bekuphela uthuthi. Yeah. Ithina abantu ngoba namanje kunabantu ababavunayo. Umuntu mekhuluma nje uyayivuna. Thina siwahambile amazwe uyazi ukuthi ngeke umbone umuntu wase-South Africa. Asa unibhilidi usuka la unibhilidi Nigeria hangeke. Shothi unamali ngeke. Lokho ukuhlala kulo uthi uyimbasada. Ngoba imali la umuntu no25,000. Uthi ubana unemali yonke ungathenga ikhulu. 25,000. Bathenga ikhulu. Babatshala. Ubana. 25,000 Malawi ikwathi. Nigeria umuntu uyimillionaire angithi le mali yakho uzukalele kuthiwe ungicabangela abanye ngisho ukuthi ungayikhiphi yonke imali awuyikhipha yonke uyakalela ku-ATM kuthiwa yima lapho uyakhipha nje 3 million naira nakhona njalo mawuthi uyabuka eSouth Africa imali engafika kusho 1,000 rand uthi yotisha izulu neveri leli kuphela leko Tanzania mawuthi uyahamba khona manishayisanile kuthi uyashasha just arrive sorry no umuntu sorry uyayibona akunamshwayeleza kunalutho le hamungameli le hamungameli ngabuya mina sayibona imoto mama garaji yakhe ayisibona abekho mina imali la ngabona umuntu engiyo ngoba bantwana abantu bekhuluma mina ngambona ngase Oh, go lami. Oh, amoli pe emini. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Bosomabhizinisi labahlukahlukene bavakashele lapha ekhaya la ngizwe Mchunu eMbumbulu la kushe khona
bantu ngokuhlukahlukana kwabo bahlezi bafika everyday laphana eKhalangizwe bayobona Simo, because we all know ukuthi kushile lapha eKhalangizwe. So bantu bayafika ma-members e-Action SA, ma-members ANC yahlezi afika laphana badobona Simo lesendekile lapha eKhalangizwe. The support that he's getting, Nkosi yami, it is out of this world, because bantu abaningi bayakhombisa kumthanza ngendlela lesimanga umfo kaMqunu. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.